Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSambiso Ngwakandlozi. Cela maqala ukuvakashela i-channel of subscribe, thokozele le video. Baphethene emakhanda bakhoselise emasontweni nesemahholo omphakathi emva kokungenisa komfula umsundusi. Amanzi adilise izindlu, ezinye zagcwala amanzi ngolesithathu. Amalungu omphakathi asePaceville Ashdown eMgungundlovu athe yize ngekho limele noma umukile, kodwa aphume ngalokho abegqokile ngesikhathi amanzi omfula eza njengolwandle ezindlini zabo. Omunye uvelelwe ilesigameko unkosikazi Vamsile Zondi uthe nakuba zingabukanga izingane zakhe ezimbili, ubonga umakhelwane wakhe ongene ngesicapha ezosihlenga. UZondi uthe amanzi kuye ubefika esifubeni elandisa ngendlela isimo ebesisibi ngakhona. Uthe bagcine bekhoselisa esontweni lomphakathi behlezi khona ngaphandle kwezingubo zokulala nezokugqoka kanye nokudla okwanele. Omunye ukhahlamezekile unkosikazi Bongiwe Zuma uthe ukhathazekile ngokulahlekelwa yikho konke, wathi kumkhathaza kakhulu ukulahleka kwezincwadi zesikole zezingane zakhe ezimbili okubala nefundo umatikuletsheni. Uthe kuyimanje uyabalisa umntana wakhe ngoba akazi uzofunda ngani njengoba bebhala ngomsombuluko. Uthe uyafisa ukuthi uhulumeni ingenelele ezinkingeni zabo kusenesikhathi. Mbukeli, yizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngicela ubuye uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.